Zolile, sekuyisikhathi ngizibike ubuze bami kuwena. Futhi-ke ngicabanga ukuthi akukho sakungabaza manje ngothando lwami kuwena. Namanje kaKhabazela ngikunekela inhliziyo yami. Ngikholwa uma ngithi kuwena konke sengikuhlelele wena. Maqhawe, sekuyisikhathi impela njengoba usho nje. Futhi-ke ngicabanga ukuthi ukusho konke obekufanele ngikuzwe ukuze ngikholwe ukuthi uyangithanda. Uma ngingakutshela iqiniso, mina ngazi ngosuku lokuqala ukuthi uthando lwakho luqinile ngami. Ukuphika nokuvuma kwami akulele ekuthenini ngoba ngingakholwa ukuthi uyangithanda. Kodwa kulele ezizathwini engingasiboni isidingo sokulokhu ngiphise ngiziphindaphinde kwazise sekuyisikhathi sigidagida phezu kwazo. Kungebe kuhle ukulokhu sibuyele emuva singemgqigqo. Zolile, ukusho konke and akusikhona ukuthi angizizwi izizathu zakho. Kungesikhona futhi ukuthi ngidaza inkani njengoba ngilokhu ngiqeqa lapha nje. Kodwa ngime njengenxusa eliyilona lenhliziyo yami. Kimina kukhona into ethi angikakakwenzi okwanele ukunqoba inhliziyo yakho. Kukuphi-ke pho la singazwani khona maqhawe uma ngithi kuwena ngisemncane futhi ngisafunda isikole? Yikuphi ocabanga ukuthi kufuneka ukuthi kusho ukuze ngiyeke ukuba mncane futhi ngiyeke ukuqeda isikole? Sengiyayibuzela nje ngoba phela ngiyabona ukuthi inkulumo yethu izolokhu idonsa kanti into icacile nje bakithi ngimncane futhi ngisafunda isikole. Nkosazane ngiyakuzwa futhi ngiyavumelana nawe kuleli lokuthi akukho engingakusho okungakukhulisa futhi kukuqedise nesikole. Kodwa kukhona Zolile ongakusho nami engingakusho bese wena unginikeza isethembiso sokuthi mhla uqeda isikole ngenyukele eqhikizeni ngithathe impahla yami. Njengoba ngangishilo, ngiyimisele ngokulinda kuze kube ukuthi wena uyasiqeda isikole. Kahle kahle akuseyisikhathi esingakanani njengoba wenza ibanga lesishiyagalolunye nje. Unyaka ozayo uma uphela nje siyobe sesiyiphethe imbenge yethu. Okwami nje ukuzokokhela inhlansi yomlilo wothando engizoyishiya ivutha kuze kube yileso sikhathi. Sale sewuvuma phela Khabazela. Ngiyacela.